Ma, Ntombenhle, wena lo sisi, waziwa muhle. Ntombenhle, yazini, yabo wena, ngizokwenza ube muhle kakhulu kunalokho. Imaki. Ntombenhle, ngathula abantu bakumabona kude. Hayibo, wena kuqabela mfowethu, yini ngempela le wenzayo? Ugcoba udaka ebusweni, uyahlanya yini? Cela bandla ungangibizi ngeqaba, nami ngifuna ukuba muhle njengawo wonke amantombazane ala ngaphandle. Into enza ukuthi ngithi uyiqaba ngoba wenza into engenziwa. Lawo mantombazane amahle agcoba udaka, kuphela agcoba i-makeup. And futhi-ke wona mahle wena, uyazibona ukuthi unjani? Ayikufani nje lento futhi kuyenza. Into eyenza ukuthi ngingayisebenzisi le makeup lokhuluma ngayo ngoba mina nginayo. Manje ngisebenzisa lokho enginakho okuseduze kwami. Cela ukuthi uyeke ukunginaka abantu uqhubeke nendlela yakho nami ngiqhubeke nento engiyenzayo. Hayi, basuke beqinisile ngempela uma bethi ingulube ngekukhipha odakeni. Kodwa-ke angizelanga vele ukuzokhuza wena, anginandaba nawe mina. Ngifuna ukuzobuza ubhuti. Ukuphi uTK? Hayi, angimazi. Ngicabanga ukuthi ula esihlala khona kodwa. Awungitshela ngempela. Ingane yakwethu uyibamba ngani? Ngoba nje since ethandana nawe ayizwa lutho, ayizwa mshini. Thina sisayazi. Waqala ngokuyidubulisa yadudula. After that asibange sisayibona thina kwenzakalani ngempela ngayo? Hayi, uTK akadutshulwa ngenxa yami. Uyena ecelela ukudutshulwa loya mfana loya. Futhi ayikho into engimbambe ngayo mina. Ukuthi akafuni ukuza kumina into yakhe leyo mina ngazi lutho. Ayikho lento esho, ayikho. Ngenza isilima nje wona. Wazi kahle ukuthi umfowethu mhlawumbe umdlisile okanye angazi umbambe ngani. Yini eyenza ukuthi angafuni ukuza kuthina? Sibuza lokho thina. Okay-ke kulungile umfana akakwazi ukuhamba. Manje uzofika kanjani kunini? Utheni? Akakwazi ukuzombona ngoba akakwazi ukuyihambela. Emva kokuthi adubulele lapha sakudokotela uthi udokotela uzomthatha amasonto ukuthi ayihambele. Uzofika kanjani kunini engakwazi ukuhamba? Yabona ngikutshela wena Ntombenhle uyintsha. And asikufuni ekhaya yazi, asikufuni ngempela. Uyenza kanjani into nje? Ubhuti uze uyalimala ngenxa yakho. Hayi wena uzongibona kahle yazi, uzongibona ngikutshela. Sacela ungiyeka bandla. Akuyona lento oyicabangayo. Angimenzanga lutho mina ubhuti wakho futhi angeke ngimenze lutho ubhuti wakho. Uma ukuthi yena akathanda ukuze ekhaya kini, okweni lokho kusho ukuthi nini engingamphathi kahle. Hayi okay-ke, ngiyaxolisa Ntombenhle ukubamba buhlungu. Ukuthi manje ngiphatheke kabuhlungu indaba yabhuti wami. Futhi as-understand thina ukuthi kwenzakalani. Ngicela at least-ke umthathe umbuyise ekhaya. Lalela Thabiti, uTK uthi akafuni ukubuyeza kini. Uthi u-right ehleli nami. Manje angeke ngize ngimphoqe ukuthi abuyele ekhaya kini. No, wena kumele umphoqe ukuthi eze. Okay-ke, mina ngiyakuphoqa-ke, ngiyamfuna ubhuti wami yeso. Ngifuna ukuthi uma kuphele leli sonto leli noma uma kuphele usuku lanamhlanje ebese ekhaya yeso. Hayi, uthi uphoqa bani? Wena. Lalela lana-ke, wethe Didi. Ngiyena umngane wakho mina, yintombi kabhuti wakho. So ngicela ungangiphuzi inyongo yami, because izokubabela. Ngaze ngasaba. Awusho umbuyisa nini ubhuti wethu? Sokuqedile ukungisabisa ngithi wena sisabisana phela. Umsabisa kanje nobhuti wami ukuze angezi ekhaya ngithi. Othi ngitshele into wethe Didi engifundiswe indoda yami okuwubhuti wakho. Ubhuti wakho indlela engihlukumeza ngayo ungifundisile ukuthi umuntu ushawa kanjani. So ngiyacela ungenza ukuthi sibhukudisane kulamanzi lawo. Ongangiphuza inyongo. Ngikutshela kwesibili. Hayi angithuki ngempela kushiwo wena lokho.
Kufanele phela wena uyidiqa nje uyihlupheki nje esingangena kula manje singabi nankinga. Mina ngiyayithanda-ke sisi yazi, ngeke ngikwazi ukuyenza loo nto. And futhi angisabi nami yazi. Uthi awungisabi. Lalela-ke sisi, ayisabani vele. Ngaze ngakusaba futhi. Ngisho nosisi wakho lo munye naye akaze ngamsaba futhi. Ngiyacela bantu ukuthi ingihlambulani umoya ukuthi khe ngakangishadi. Ngoba mina ngizokubonisa amabele enyiwa wakho lemindweni yazwa yini? I never shame, never. Ngeke simoshe iy'nkomo zasekhaya thina ngawe khohlwa. Uzobe uwumente kuphi? Hayi-ke nizoyimosha. Yazi nizoyimosha. Ngikutshele into ongayazi. Uyabo uthi K uney'mali ayibhekile. Ayibekele ukuthi uzoshada. Lo, wena lo uthi awumfuni. And uzongishada, uzoyifaka la. Thatha isibuko sami ngihambe. Okunye Thadide. Ungaphinde ungixakule. Wena Sihlahla undla ngamandla. Engiqonda ukusho ukuthi ukuphila kwethu uyimpande zempilo yethu. Dla amandla lokho phela ukhuluma nezihlahla. Ngabe usiza impilo yabhuti wami, la ubhuti wami uyafa. Ntombazane, ngiyasebenza la. Njengoba ngikhuluma nesihlahla ngibhorekile, kodwa ngizamsiza yena ubhuti wakho lo. Dla amandla ungimoshela isikhathi. Impilo yabhuti wami ayikho ezihlahleni, ilanga phakathi kuyena. Ukwazi kwakho lokho impilo yabhuti wakho ayikho la ezihlahleni. Futhi yona ndlela engisebenza ngayo le. Mina ngikweleta ilutho, sengimane ngiyasiza nje la. Yebo phela manje uyasiza kodwa awusizi mina, usiza uDlibhiza. UDlibhiza angibeka umngane apha. Mina noDlibhiza besingasibona bangani. Phela besihlanganisa umsebenzi. Lo msebenzi ungifaka endleleni ezimbi. Lezi ndlela ezimbi engasayihambi. Ungenzazi ukuthi ubhuti wami ufake endleleni ezimbi. Wena umfaka endleleni ezimbi. Ubhuti wami bengazi lutho ngendaba zemithi. Ntombazane, uzokwazi ungiya kodwa ngenza umsebenzi wami okanye lokhu ngikhonkotha. Dla amandla ami no-shout ngisho ukuthi ngifuna ukushesha. Impilo yabhuti wami ayimile, ayilindile wena. Ntombazane, ngikucelile ekuqaleni, namanje ngikucela. Cela ungiyeke ngenze umsebenzi wami. Okay, fine, ngizokuyeka kwenza umsebenzi wakho. Cela siqhubele sigcine khona. Ngabe ngithembisa uzongisiza sihlahla sami. Oh gosh, it's busy continuing talking on the tree. Ngabe ngisasho nje yazanti. Cha lo mfana uyangichaza nje yazi. Nami ngiyakubona ukuthi uchazekile. Manje awusho uchaza ndlela. Indlela akenza ngayo nendlela akhuluma ngayo. Kuyasho nje ukuthi uyasazi isito sakhe. Hawu manje lokho kuchaza yakwenza ukuthi ungasakwazi ukusho igama lakhe. Ngiyalazi igama lakhe. Ukuthi angithandi ukulisho ngoba ngiyibona nje ngiqomayo. Manje awusho lokho oqeda kusho wenza abayislim. Wenza mina noma uzenza wena. Cha ngenzi umuntu slim azanti. Phela bengisundule ngizizwa ngayo nje. Okay, ngiyakubongela. Nami ngihappy njengawe. Apha ngisele kwenzekeni. Indaba nixabene nini noDlibhiza? Kade sahlukana. Kodwa ekuhlukaneni kwethu yena azange afune ukwamukela ukuthi sehlukene. Hawu, nahlukana. Nahlukanisa yini? Into yanini-ke le? 2 months back, uDlibhiza wangisebenzisela umuthi wokuthi ngimthande. And futhi akagcinanga-ke lapho, wenza nodosha umkhofu. Hawu, ngempela? Uyenza kanjani vele yonke leyo nto? Noma ngazi, kodwa ngakholwa sekwenzeka. Njengamanje ubhizi nokungi-ekthela. Uyaku-ekthela? Uku-ekthela ngani mhlampe? Ngoba mina ngi-understand. Izolo ngibize usisi waDlibhiza, ethi uDlibhiza ufuna ukuyihenga. Kodwa mina ngisola ukuthi bekuyi-prank yonke leyo nto. Ngisho kangakanani ukuthi bekuyi-prank? Mhlampe nje usisi wakhe beqinisile. Hhayi, bekuyi-prank likhona. Ngize ngasho ngishise, ngimncane uDlibhiza makehle. Kodwa bengafuni, ngase-ke mina mshiya njalo ngahamba. Hayi okay, ngiyakuzwa. Ngathi nzima nje othandweni, ingakho ngingayiboni nje ngomqomo lo mfana. Hhayi mqomo, ungaqhathanisa i-relationship yami neyakho. Ngoba mhlampe yakhe ingalunga, ngeke ize ifane neyami. Bosampukane, cela ningisize. Ubuyisele uDlibhiza impilo yakhe back. Ngiyazi, angisoze nangiphoxa. Dla manje wenzani? Cishe ufuna ukumbulala vele usumfaka nje ngemlomeni. Yabona manje ntombazane, ngathi uzogcina sengiyeke ukumsiza uDlibhiza. Ngoba yonke into engiyenzayo, kumele ngiyichaze ukuthi ngiyenzani. Cha wena sho nje vele ukuthi awufuni ukumsiza. Indaba lokho ubhizi ungincikisela ukuthi uzomyeka. Ngicabanga option e-right ukuthi ngisize ubhuti wakho.
ukuthi wena uhambe. Okay-ke ngizohamba kodwa ngisacela ukuthembisa into eyodwa uzokwazi umsiza ubhuti wami. Angikuthembisi lutho, kodwa kumele wazi ukuthi ubhuti akuphakathi ukufa nokuphila. Okay-ke ngizohamba ngekhaya. Ngizongizosasa ngitshela uma wathi ambeke emkhululekweni ukuze akwazi ukusizakala. Bhuti wami ngiyakuthanda yezwa. We-TK, vuka sikhulume. TK ngithi vuka sikhulume. Ntombi enhle, nisicefe ubonini. Uyafika la zongibangela umsindo sikhiphani. Awukho usikhiphani la. Kungani vele kungijubelela ngabantu bakini? Noma ukhathala ukungihlokoloza? Ntombi enhle, ibapha abantu abasekhaya ngibathumile kuwena. And okunyazini ngicela ukungimemeza bandle ngiyacela. Musulokhu uzenza isilima la TK. Wena uthi welithanda i-duty affairs ongikwaxa akhuluma bathanda la kumina. Futhi yazini, angithandanga lento ayenzile. Lento eshoyo nje wazi kahle ukuthi ungenza isilimo. Mina ngimbona phi nje uThiriki obuyabona ukuthi angikwazi ukuzihambela. Imina futhi abe ngibuza wena lokho. Ngoba kusho ukuthi ngithi mangiphuma la ngihamba, usale wena ukhuluma kubantu bakini. Yini? Uyathanda mabe ngizonde? Ntombi enhle, okokuqala nje uyafika la uzongishawuthela la. Ngingazi ukuthi sikhiphani ngawe. Yazi njani? Azenza kanjani? Ongcono uthola something mhlambe ongayenza. Hayi le plan yakho zana ayisebenzi. We-TK, awungitshele kahle. Kungani vele ungafuni ukuhamba ubuyele kini? Ngoba mina sengikhathele izinkulumo lokho ezingilandela. Futhi angisathandiki nami ukuhlala nawe. Ntombi enhle. Ziningi izathu ezingenza ukuthi ngingafuni ukuthi ngiye ekhaya. Wena futhi esinye isizathu sami esingenza ukuthi ngingaye ekhaya. Nginqena inkulumo. Izinto abazobe bengibuza zona. Futhi ungathi-ke nje nawe awusafuni ukuhlala nami. Ngoba kuyafana. Izolo lalanga la ekhaya ulaleni. Awungitshele kahle vele ngifuna ukwazi. Ngoba manje wena usuyazenzela manje wena. Kumnandi wena. TK, imina la bezobuza wena imibuzo. Hayi ukuthi kuba wena ubuza mina. Futhi ngicela lokho uye kungihloma ngemibuzo. Ntombi enhle mina sengikhathele lokho ngixabana nawe. Ngoba ngiyabona. Yabona njengoba ngixabana nawe kanje, wena usuvele uyikhulumele nje nami. Nje usungijwayela kabi kahle kahle. TK, sengicela ukubuza mina. Ukuthi indaba singabe ihlukane. Indaba singabe ihlukane wangempela-ke. Ngoba phela into yethu ayilungi. Ntombi enhle. Mina nginankinga nalokho. Wena nje mawuzongitshela ukuthi awusangithandi. Ngizokwamukela. Indaba vele uthanda ukwenza izinto zibe nzima. Ngoba wazi kahle kamhlophe ukuthi mina uzongihlula ukusho lo magama lawo. Ntombi enhle mina ungangitshela ukuthi asihlukane. If kuwukuthi wena awukho ready ukungitshela ukuthi awusangithandi. Ungalinge nje ungitshela ukuthi asihlukane. Okay TK. Ngicela ukuthi uve ukuhlala ngezinto. Khona sokhuluma into eserious. TK, sithanda sami. Mina ngikhumbula u-TK wami. Ngikhumbula u-TK wami lo wakudala. Hayi lo wamanje. Ntombi enhle. Mina nginga-understand ukuthi kahle kahle wena ufuna ukuyaphi. Ngicela ungicacisele wena. Ngiyacela. Kahle ufuna ukuthini mina? Ngikhumbula u-TK lo wayengishela. Enamagama amnandi. Ekwazi ngisho ukungikhohlisa. Lo wayenesineke futhi makuza ngakimina ithamba. Nami ngikhumbula intombi enhle lo wakudala. Owayenesizotha. Owayekwazi ukungenza mina ngibone iphutha mina ngaliboni. TK, leyo ntombi enhle usakhona. Ukuthi nje usadukile. Ngenxa yengxabano esiba nazo ngenxa yakho. Ntombi enhle. Lo TK umfunayo usakhona.
ukuthi nje wabaleka the time kufinga nethu. Ngicela abuye phela lo TK. Cabanga ukuthi manje usuyakholwa ukuthi ingane yethu ayishonanga ngenxa yami. Uyafisa ubuya. Inkinga ukuthi mayibuza ufica intombi endle wakudala isengasekho. Ngizomlinda sithanda sami. Inqobo nje mayibuyile ngoba mina ngikuthanda ubudlelwane engibubona njengamanje. Ngiyaxolisa sithanda sami. Ngakho konke engikwenzile kuwena. Nami ngiyaxolisa TK. Kunento ebuhlungu engiyenzile. Futhi ngiyazi ukuthi angeke izikuphathe kahle.